isizalwane isidalwa. Hayibo seyisenqinqini. Yebo mama Mthu. Imali gala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangiyishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo. Saba senkosi ngigicabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Njola sasile inkonzweni wasimemeza wamemeza ukuthi abangasebenzi nabafuna imisebenzi yabo ibuye back abeze ngibakhulekele. Nami ngaba umunye wabo ke labo bantu abakhulekela. Mhlambe kwadlula isonto elilodwa babengikhulekele. Kafonela umlungu wami wakudala kuyikhathi zasebusuku wabo past 7. Wahleka wathi hawu usaphila emhlabeni ngathi ngiyaphila mlungu. Umlungu omhlophe lo phela ngibaza belungu abayibambe nje ingcingo ebusuku wakufonela ebusuku wena. Yebo ngifonela ebusuku kwako past 7 kwara to 8. Waswathi hawu usaphila ngathi ngisaphila. Wasathi hey kade ngangifuna inamba yakho ngingakutholi ukuthi ngizokuthola kanjani. Yazi ngicabanga ukuthi ngikubuyisela emsebenzini uzosebenza futhi ngicabanga ukuthi nje ngikuregister nje ube permanent job angitshele nje neholo nayo yonke into ngithi hayi ngiyabonga athi uyajabula ngithi ngiyajabula elangilimele igeja ngigeja afone asathi akuthi mhla 1 March ufika uzosebenza ufele ekseni uzosebenza permanent job nje uzosebenza ama-inform ngizobe ngikuphathela udlule office nginikeza ama-inform. Kahle ke Khanyo uyasebenza ke manje. Uyasebenza mama. Ngithi nje ngizobonga nje kumprofeti Magejageja ngiyabonga amandla baba. Shaya izandla kakhulu. Mbukeli wami wonke unyaka ngiyaphuma ngiyentabeni. Ngihamba amazwe ngamazwe ngiyokhulekela umuntu kube into zakhe ezilungi. Mbukeli wami ngifuna uze kule nkonzo engqondweni yakho decide kahle ngoba ngifuna ukuzokukhulekela into zakho ziphumelele. Inkinga yakho mbukeli wami uqala kabi ucabanga ukuthi uzophetha kamnandi. Mawufuna ukuphila kamnandi funda uqala kahle mbukeli wami ukuze nezinqumo zonke ozoyithatha kube inqumo ezinhle mbukeli wami. Le nkonzo yezicelo abantu bathola imizi, bathola imoto, bathola imisebenzi, amabhizinisi abahambela kahle mbukeli wami ngoba baqala la kimi mbukeli wami. uNkulunkulu ngithumile mbukeli wami kuba ngizokwenzela into zakho zenzeke. Lalela mbukeli wami abathakathi bayaphuma kuJanuary beye endaweni zabo beyovala izinto zabantu. Kanjalo mbukeli wami namabandla ayaphuma akhulekela abantu. Uyazi ke nawe imini umprofeti obizelwe wena. Mawunebali elimpisholo elimnyama mphecelezi uyazi ukuthi ubizelwe mina ukuba ngikuthandazele. Ngicela ungithume mina ngiyentabeni ngiyokuthandaza. Ngikhulekele wena mbukeli wami, ngikhulekele yonke into oyidingayo. Le nkonzo mbukeli wami abantu bayazi iminyaka yonke unophumelelisa abantu. Akekho umuntu oze kule nkonzo ongatholanga lutho unyaka waziwaphela. Kule nkonzo mbukeli wami uthatha imvilophi yakho ungibhalele izicelo zakhe eziwu3 mbukeli wami bese ungifakela umnikelo ka150 nje kuphela mbukeli wami. Le nkonzo mbukeli wami izoqala eGoli kulonyaka lapha eKempton Park Civic Center mbukeli wami. Kuyobe kumhla ka10 kuyobe kumgqibelo mbukeli wami ekseni ngo10 ngizoqala nge1-on-1 ngo8 kuya ku10 bese ngo10 mbukeli wami iyaqala inkonzo mbukeli wami la ngizothatha izicelo zakho. Umprofeti ngicela ungikhulekise nazi izinto zami ezintathu nanku umnikelo wami ka150. Hamba mbukeli wami uye emazweni uyokhuluma nemvelo ukuba ngenzelwe izinto zami zenzeke. Kempton Park Civic Center ngomhla ka10 kuJanuary mbukeli wami siyoqala ekseni ngo8 nge1-on-1 ngo10 mbukeli wami sesiqedile iyaqala inkonzo. Ngithatha isicelo sakho mbukeli wami ngiya nasentabeni. Mangiqeda umhla ka11 mbukeli wami kuJanuary kuyobe kuyisonto ekseni ngo10 enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg eMkungundlovu ekhaya lomprofeti uMagejageja. Nakhona mbukeli wami ngizolanda izicelo zakho bese ngiyahamba kuba ngikukhulekele mbukeli wami. Mangiqeda lapho mbukeli wami ngiyakuthembisa impendulo ngiyobuya nazo ngiziphethe ngezandla. Saso khisha umdliwa lapha eThekwini. So ngoba ngendlela onenkani ngayo lo mdliwa waze wafa imoto zaphinda imoto zalunga zaphinda zaqhubeka. Sithema sesifika lapha sesokhisha umdliwa wasitshela ubaba ukuthi ufuna sibekezele ngoba
umdliwa unenkani uyalo. Thema sekwenzeka lezi zinto zomdliwa ngayabotha angathi ubaba ubeyibona lento ukuthi yenzeka kumina. Hayi ngaqala mangavukwa ioperation ngagula hayi kodwa ngabekezela ngabamba igama elisho baba. Hayi ngayiqede ilo into yakhona. Ithema sengibuya sengingapha sengibuyela lapha ekhaya. Hayi ngiyafika lapha abalele bakumgqibela bajwala ukuvuka 11 o 12. Mangifika ngo6 hayi ikhathi ekseni abalele awu yini nangala bathaya silalanga yini kusho ukuthi umpano bebuka iTV ngo ikhathi zazila ngo 12 sokula ngo 10 to 1 twawolo kwafumbuka inyoni enkulu emnyama ihayiza phakathi endlini phakathi endlini ya ithi angithi ngane le ntombazane le nto ibihlupha even esikoleni nala ihamba khona ithezwa ukushisa ngalesikhathi lenyoni ikhala ulo uma wakhe isikhathi eyishangalo ngontabadileka ethi shama gejageja shaya ayakhala inyoni azakhaliswa kwengane encane hayi ishizwe lapho khona inyoni yabo methu unkosikazi iphume lenyoni ngapha la enzansi inyawo zenyoni la ngenhla umzimba ngathi owegundane kodwa la ishila isabonakala ngenhla ukuthi yashiswa yini untabadileka into engiyifundile ukuthi yonke into yala ekhaya iyasebenza untabadileka noma yini kuyasebenza kwala ekhaya Puma uNkulunkulu wamanzi ngicela ungisindise uNkulunkulu weziziba ngicela ungisindise uNkulunkulu wamanzi ngicela ungiphilise thana ngiyakhuleka nkosazana yamanzi ngiyakhuleka mnumzana wamanzi ngiyakhuleka kuyidalwa zemvelo imvelo yamanzi ngicela ningisindise ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani mbukelo wami ufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile sabela ke mbukelo wami uyabizwa ungayithathi inqumo ngemali yedlozi ungazange ubazisa abanikazi bayo noma uyothenga imoto qala kubone emsamo ukala ngoba ngibona ngathi nginyuselwe imali la ngivuna khona sengiyayithatha ngiyise endaweni ethize ngoba mayisilahleka ublame abona kodwa mhla uyisebenzisa mthethengu kona imoto eyantshontsho uthi uyedlozini uthi uyobika ukuthi ayifune le moto ingatholakala intshontsho nje vele le moto waqhamuka usuyibonga awuzange uzuyicele emsamo ngaphinda futhi unezindlu ezidilikayo ngoba zakhiwa zingazange icelwe zaqhamuka seyibongwa niyangizwa ukubonga ungacelanga kuyalivusa ulaka lwedlozi ngoba njengoba ubonga bona bekunikeza irace kunezinto abayibhekile ngaphezulu kwakho awuthi ngikutshela sonke siyawufuna umsebenzi siwuthola kanjani umuntu nomuntu idlozi lakhe limenza khanye lichumane nedlozi lomqashi kuthathwe yena akhethwe kubantu abaningi kodwa inkinga mase siwutholile sicabanga sengathi imfundo yethu qaphela izinqumo ozithathayo ngomcebo wakhe umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku-Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10 ayikho impe yaphunywa uShaka wayolwa izanusi zingamfakanga intelezi noma ube nomkhonto namandla nestrategy sokulimpi kodwa ubeyazi ukuthi kukhona imoya evikwa ngensebenzelo niyangizwa kodwa saphunyuka amadlozana amandla ngenxa yongayinaki izinto niyangizwa kodwa saphunyukwa
yikhwame inamandla ngafunda empilweni khonto engisanda kuyifunda kuyenzeka umuntu eyemanzini isikhwama sakhe semanzini kodwa ebuye ngasiphethe ngoba kanayo into eyosukumisa amandla abambe into yakhe ukuba itethele. Ngiyathandaza manje sonke ke njoba sila sizokwenzani yini imisa likazwelonke unxuselo labo bonke ababa namaphutha ekhaya. Hawu niyangizwa kodwa lento yokuthi uphelele umende esandleni ayiqali ngawe. Kukhona la eyaqala khona wena usuwemukela ukufa kusegazini labakini. Ezinye izifo zafa kwegazini lakho ngenxa yokungahambi nongayithathi serious impilo. Awuphakame mntana wena sukuma mana ngenyawo zakho. Ngakhuluma nawe? Ngiyakhuluma. Ngicela ukuhlehla ngiya kumhla ka-23 kuJune. Yeah. Ngo-2023. Yes. Ngihamba ngiye eNatalia la engikhona. Yeah. But I'm seeing a situation kunento owabekelwa yona yakushaya ngestroke. But i-date lento yabekwa ngayo kwakumhla ka-23. Usebenza kuphi? The prime. Angizwa? Also of the prime. Kukuphi nendawo? Natali. Yes. Mageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Sabela ke mbukeli wami uyabizwa. Kunabantu mbukeli wami idlozi labo liphendula makufakwa impande embi nje kuphela. Ungamnikeza izinto esebenza komunye umuntu, umnikeza izinto yezitha izafika isebenza, umnikeza izinto yabathakathi yasebenza. Kodwa idlozi lakhe limukela umuthi omnyama nje kuphela. Useze wazitshela ukuthi mina umuthi awusebenzi kimi, ngisetshenzelwa ngamanzi kuphela. Ngicela ukuphendula umuthi uyasebenza kuwena. Ukuba umuthi awusebenzi kuwena ngaba ukhe inkingeni ezidalwe imithi elandelwa wena uthakathwa ngabantu iyafike yasebenza. Kodwa wena mawusebenzisa umuthi awulungi awuphumeleli kuwena. Kwahlehliswa idlozi elimhlophe kwasondezwa idlozi elimnyama. Lele limnyama ilona elibamba umuthi uvela ube mnyama ngisho kade kuumuthi wokukhanyisa izinto. Mbukeli wami ngifuna ukuthatha idlozi elimhlophe ngilibuyisele kuwena kusebenze yonke into mbukeli wami. Kunabantu mabesebenzisa intelezi yezitha bayazi mbukeli wami ibutho maliphuma esibayeni liyempini fanele libuyele esibayeni kuyokhishwa lentelezi efakwe kulona. Kunabantu abacatshiwe ingcabe ezirong okuyizona ezivala umuthi omhlophe ukuthi ukhanye phezulu kwabo mbukeli wami. Ulethe inhlanhla ungenisa isibusiso ungenise yonke impumelelo ekhaya mbukeli wami. Kunabantu abanye bashawa amalanda balanda izinto bayiqibe egcekeni zavala idlozi kwaba izona eziphethe umuzi mbukeli wami. Usabathe uyazama ufuna usizo akalitholi usizo. Uma eyohlola leli dlozi elimnyama ligijima livale kuqala beze bedlale ngaye bethi awuhloleleki unedlozi elikhulu. Ithi ngutshela akekho umuntu ongahloleleki. Isizathu ungahloleleki idlozi elimnyama ilona elingaphambili. Lo muntu owafaka inethakatha abantu uyena ovela vale kube mnyama avale ngesithelo ingabe kusavela lutho mbukeli wami. Akekho umuntu onedlozi elingafuna ukusizakala elingafuna ukuveza izimo zabo. Abanye baphethwe yileli dlozi selaguquka laba ngumdliwa lidla la ekhaya ukudla akuhlali imali ayihlali emsebenzini uxabana nabo bonke abantu akazwani namuntu unezitha azabizwe nangomthakathi engathakathani. Into ayiqalayo ayipheli kalula mbukeli wami udliwa yinto ekubizwa ngomdliwa. Lo mdliwa uthwasisa abantu ekhaya bonke abantu banabantu abadala. Akwenzeki imbukeli wami nithwase nize nibe u3 ngesikhwama esisodwa ekhaya. Kukhona into errong la mbukeli wami. Abanye bathi bayaphuma baya ngaphandle badliswa izinkamba kuvele kubhede kakhulu mbukeli wami. Kwenze njani? Kunalento emnyama la ekhaya. Ngicela ukugeza mbukeli wami. La nginenhlelo ezahlukene. Nginabantu abazohlehlehlisa idlozi elimnyama bese bedingisa idlozi elimnyama kusala idlozi elimhlophe. Ngicela ukukutshela mbukeli wami umthakathi angabulala abantu kodwa umthakathi akakwazi ukuwina ilotho. Why? Usebenza ngedlozi elimnyama liza makukubi kuphela. Uma kukuhle alisondeli. Mawuzazi ukuthi unalezo inkingi ngicela ungamoshi isikhathi sami. Ngicela uvele ushayele nansi inombolo. Inombolo lembukeli wami eyabantu abazolashwa ngama Fridays njalo. Eyabantu bomdliwa mbukeli wami. Eyabantu bedlozi elimnyama abazodingiselwa idlozi elimnyama
elimnyama kusala idlozi elikhanyayo ukuze lonke usizo olufunayo bese uyalithola mbukeli wami. Nansi inombolo 067 287 0418. Bela ushayele le nombolo ubhukhe appointment yakho uzuzosi. Angazi kwenzakalani khona into eyenzeka but kushaya njengombane. I think something electricity. Yeah baba. Washawa ugesi ne? Kunjalo baba. Wahlala esibhedlela for 2 years. Yeah, kunjalo baba. Yini le kuphatha kabo wabuya seyenzekile kwakho? Baba umama engane selahlekile lebengizama ukuthi akushobha bese kuphelile. Kwase kuphelile ne? Yeah. Who was pregnant? Yena futhi. Uba Ongaseni ngona manje. umama kwakho? Yeah. Yena usekho. Umhla ka11 mbukeli wami kuJanuary kuyobe kuyisonto ekseni ngo10 enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg eMkungundlovu ekhaya lomprofeti uMagejageja. Nakhona mbukeli wami ngizolanda izicelo zakho bese ngiyahamba kuba ngukhulekele mbukeli wami. Mangiqeda lapho mbukeli wami ngiyakuthembisa impendulo ngiyobuya nazo ngiziphethe ngezandla. Siyohlangana nini mbukeli wami mase ngibuye? Siyohlangana ngomhla ka1 kuFebruary la sonke siyehla siye eMaritzburg imbukeli wami enumber 285 kuBack Street. Inkonzo yesibusiso mbukeli wami. Mangibuya kothandaza ngicela ubuso bami bubhekane nawe ngikhanye phezulu kwakho indlela zakho ngiyivule mbukeli wami. Uyoza kule nkonzo yamhla ka1 kuFebruary mbukeli wami uyobuphethe 100 rand wokumukela impendulo yakho nje kuphela mbukeli wami. Kule nkonzo mbukeli wami siyoqala ekseni ngo10 mbukeli wami kuyoze kube ntambama mbukeli wami kuyobe kuyisonto mbukeli wami. Bese ngiyadlula mbukeli wami ngomhla ka8 kuFebruary ngibuyele ebantwini baseGoli ekade ngiyobathandazela eGoli mbukeli wami la ngiyoletha khona isibusiso nakhona ngikubusise ngibeka izandla ngithi makukhanye makube mhlophe. uNkulunkulu ungithumele wena sabela uyabizwa. Ngicela ukubonga ukuthi ungisebenzelile kakhulu emsebenzini ezimpini umlungu kade engilandele funa ngixoshwe emsebenzini kwaxoshwa yena emsebenzini. Ngiyakhumbula ufika uthi baba sengicikekile akahambi uhambile. Yebo baba usaxoshwa ngizobonga kakhulu uGcobo lwakho. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuka ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabiza. Wamba noba. Wamba now. There is a problem. Kunento eyenza lo mntwana. Ufunda grade 11 eh? Yep. Grade 11 eh? Yep. But njengamanje unento emngenile uyahayiza nje. Uhlezi baba. Uhleze hayiza ne? Ngimbona angena endlini ephuma ethi uyongena erondweni afika abamba iphola vela kushayeke phansi. Kwenzeke ngesabatha lasikho. Prophet! Mbukelo wami wonke unyaka ngiyaphuma ngiyentabeni. Ngihamba amazwe ngamazwe ngiyokhulekela umuntu kube into zakhe ezilungi. Mbukelo wami ngifuna uze kule nkonzo engqondweni yakho decide kahle ngoba ngifuna ukuzokukhulekela into zakho ziphumelele. Inkinga yakho mbukelo wami uqala kabi ucabanga ukuthi uzophetha kamnandi. Mawufuna ukuphila kamnandi funda uqala kahle mbukelo wami ukuze nezinqumo zonke ozoyithatha kube inqumo ezinhle mbukelo wami. Le nkonzo yezicelo abantu bathola imizi, bathola imoto, bathola imisebenzi, amabhizinisi abahambela kahle mbukelo wami ngoba baqala la kimi mbukelo wami. uNkulunkulu ngithumile mbukelo wami kuba ngizokwenzela into zakho zenzeke. Lalela mbukelo wami abathakathi bayaphuma kuJanuary beye endaweni zabo beyovala izinto zabantu. Kanjalo mbukelo wami namabandla ayaphuma akhulekela abantu. Uyazi ke nawe imini umprofeti obizele wena. Mawunebali elimpisholo elimnyama mphecelezi uyazi ukuthi ubizelwe mina ukuba ngikuthandazele. Ngicela ungithume mina ngiyentabeni ngiyokuthandaza. Ngikhulekele wena mbukelo wami, ngikhulekele yonke into oyidingayo. Le nkonzo mbukelo wami abantu bayazi iminyaka yonke unophumelelisa abantu. Akekho umuntu oze kule nkonzo ongatholanga lutho unyaka wazi waphela. Kule nkonzo mbukelo wami uthatha envelope yakho ungibhalele izicelo zakhe eziwu3 mbukelo wami bese ungifakela umnikelo ka150 nje kuphela mbukelo wami. Le nkonzo mbukelo wami izoqala eGoli kulonyaka.
lapha eKempton Park Civic Center mbukeli wami. Kuyobe kumhla ka10, kuyobe kumgqibelo mbukeli wami ekseni ngo10. Ngizoqala nge1-on-1 ngo8 kuya ku10 bese ngo10 mbukeli wami iyaqala inkonzo mbukeli wami la ngizothatha izicelo zakho. Umprofeti ngicela ungikhulekise nazi izinto zami ezintathu. Nanku umnikelo wami ka150. Hamba mbukeli wami uye emazweni uyokhuluma nemvelo ukuba ngenzelwe izinto zami zenzeke. Kempton Park Civic Center ngomhla ka10 kuJanuary mbukeli wami. Siyoqala ekseni ngo8 nge1-on-1 ngo10 mbukeli wami sesiqedile iyaqala inkonzo. Ngithatha isicelo sakho mbukeli wami ngiya nasentabeni. Mangiqeda umhla ka11 mbukeli wami kuJanuary kuyobe kuyisonto ekseni ngo10 enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg eMkungundlovu ekhaya lomprofeti uMagejageja. Nakhona mbukeli wami ngizolanda izicelo zakho bese ngiyahamba kuba ngukhulekele mbukeli wami. Mangiqeda lapho mbukeli wami ngiyakuthembisa impendulo ngiyobuya nazo ngiziphethe ngezandla. 2005 walahlekelwa unkosikazi. Yebo. Yebo. Nezingane eziyi6. Yebo. Bathe yodwa yashona. Yebo. Yebo. Bathi kunale ehluphayo evele yaxoshwa emsebenzini. Yebo. Beyisebenza eMcDonald's. Yebo. Oh, so. Uzalelwe lakho. Somebody shout yes. Yes. Shout yes. Yes. Vele yaxoshwa bivele ihlala ingayi emsebenzini. Kunento abayenze kuyona, right? But kune problem engifuna ukudila naye kuwena. Ngizaba uxaba. Ubaba bani? Ubaba uxaba ne? Yes ekhona. Njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Sabela ke mbukeli wami uyabizwa. Kunabantu mbukeli wami idlozi labo liphendula makufakwa impande embi nje kuphela. Ungamnikeza izinto esebenza komunye umuntu. Umnikeza izinto yezitha izafika isebenza. Umnikeza izinto yabathakathi iyasebenza. Kodwa idlozi lakhe limukela umuthi omnyama nje kuphela. Useze wazitshela ukuthi mina umuthi awusebenzi kimi, ngisetshenzelwa ngamanzi kuphela. Ngicela ukuphendula umuthi uyasebenza kuwena. Ukuba umuthi awusebenzi kuwena ngaba ukhe inkingeni ezidalwe imithi elandelwa wena uthakathwa ngabantu iyafika iyasebenza. Kodwa wena mawusebenzisa umuthi awulungi awuphumeleli kuwena. Kwahlehliswa idlozi elimhlophe kwasondezwa idlozi elimnyama. Lele limnyama ilona elibamba umuthi uvela ube mnyama ngisho kade kuwumuthi wokukhanyisa izinto. Mbukeli wami ngifuna ukuthatha idlozi elimhlophe ngilibuyisele kuwena kusebenze yonke into mbukeli wami. Kunabantu mabesebenzisa intelezi yezitha bayazi mbukeli wami. Ibutho maliphuma esibayeni liyempini fanele libuyele esibayeni kuyokhishwa lentelezi efakwe kulona. Kunabantu abacatshiwe ingcabe ezirong okuyizona ezivala umuthi omhlophe ukuthi ukhanye phezulu kwabo mbukeli wami. Ulethe inhlanhla ungenisa isibusiso ungenise yonke impumelelo ekhaya mbukeli wami. Kunabantu abanye bashawa amalanda balanda izinto bayiqibe egcekeni zavala idlozi kwaba yizona eziphethe umuzi mbukeli wami. Usabathe uyazama ufuna usizo akalitholi usizo. Uma eyohlola leli dlozi elimnyama ligijima livale kuqala beze bedlale ngaye bethi awuhloleleki unedlozi elikhulu. Ithi ngikutshela akekho umuntu ongahloleleki. Isizathu ungahloleleki idlozi elimnyama ilona elingaphambili. Lo muntu owafaka inethakatha abantu uyena ovela avale kube mnyama avale ngesithelo ingabe kusavela lutho mbukeli wami. Akekho umuntu onedlozi elingafuna ukusizakala elingafuna ukuveza izimo zabo. Abanye baphethwe yileli dlozi selaguquka laba ngumdliwa lidla la ekhaya. Ukudla akuhlali imali ayihlali emsebenzini uxabana nabo bonke abantu akazwani namuntu unezitha azabizwe nangomthakathi engathakathani. Into ayiqalayo ayipheli kalula mbukeli wami. Udliwa yinto ekubizwa ngomdliwa. Lo mdliwa uthwasisa abantu ekhaya bonke abantu banabantu abadala. Akwenzeki imbukeli wami nithwase nize nibe u3 ngesikhwama esisodwa ekhaya. Kukhona into errong la mbukeli wami. Abanye bathi bayaphuma baya ngaphandle badliswa izinkamba kuvele kubhede kakhulu mbukeli wami. Kwenze njani? Kunalento emnyama la ekhaya. Ngicela ukugeza mbukeli wami. La nginenhlelo ezahlukene. Nginabantu abazohlehlela idlozi elimnyama bese bedingisa idlozi elimnyama
kusala idlozi elimhlophe. Ngicela ukukutshela mbukeli wami, umthakathi angabulala abantu kodwa umthakathi akakwazi ukuwina ilotho. Why? Usebenza ngedlozi elimnyama, liza makukubi kuphela, uma kukuhle alisondeli. Uma uzazi ukuthi unalezo inkingi, ngicela ungamoshi isikhathi sami, ngicela uvele ushayele nansi inombolo. Inombolo lembukeli wami eyabantu abazolashwa ngama-Fridays njalo, eyabantu bomdliwa mbukeli wami, eyabantu bedlozi elimnyama abazodingiselwa idlozi elimnyama kusala idlozi elikhanyayo, ukuze lonke usizo olufunayo bese uyalithola mbukeli wami. Nansi inombolo 067-287-0418. Bela ushayele le nombolo ubhukhe i-appointment yakho uzuzosizo. Lalela ke mbukeli wami, ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa. Baba, endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona, ngibusisa amanzi, ngikhuluma namakhosi amanzi, ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona. Ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe. Njengoba ngikhulekela lamanzi, kunabagulayo, kunabangasebenzi, kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi. Ngizothi ubumnyama bonke mabudede, ngikhanyisa indlela zabo, makhanye yonke into abayenzayo. uNkulunkulu wami owenza konke. Ngiyabonga ke mbukeli wami ukuhlala nathi lolu hlelo. Siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMageja Geja wenza konke.